Asikubingelela sikwamukele. Igama ngopastor uNithinile Nyofrika. Okubaleni ufanele nisicela kwena ukuthi ngiyaqinisekisa ukuthi inamba uyisemisa kuphela if ongumlandeli wechannel songo 5 ntambama kuma direct calls not WhatsApp not uma SMSs. Richard Esibanda 5848. Good afternoon pastor. How are you? Ngicela ukubuza nxa uphupha girlfriend yakho ex girlfriend yakho ikuthukuthelela, what's the meaning? Thank you very much in advance. His ex is very angry ephupheni lakhe, imthukuthelele, icunukile, idiniwe, kahlela idindi. Nakusingakusho. Number 1. Ngokuqondile, uma uphupha ex yakho kuwuphawu uma ekuthukuthelele ngoba lokho kungakhomba ukuthi kungenzeka vela ineme ngawe, isacunukile, ikubambela amaqhubu futhi ayifuni lutho oluyihlanganisa nawe ngenxa yezinto ezidale ukuthi nigcine nihlukene noma ngezinto ezenze kuyo. Wayisisho nje ingoba abanye abantu kwesinye isikhathi baphupha into eqondile nje engadingi ichazwa. Uma ephupha into yenza nje obayibonile. 2. Ake sibheke ngokwesintu. Uma uphupha ex yakho kungawuphawu uma ikuthukuthelele ngoba lokho kungabuye kusho ukuthi kungenzeka isidalwa salomuntu sikuthukuthelele uma kungukuthi nani ihlanganise idalwa wena wasuyafambula, yabona, waphambuka othandweni. So isidalwa salomuntu kusesicunukile, yabona, noma idalwa ezazihlanganisele zicunukile, yabo. 3. Ngokujwayelekile kodwa uma uphupha ex kuwuphawu esihle njengoluhlu uma ithukuthelele ngoba lovamile ukuthi lukhombe lokuthi kungenzeka lo muntu usekuxolele. Uxolile, usekuxolele futhi uyafisa ukuthi nikhulume. Uma ungamfonela ungamshayela ucingo noma ungazamxhuma naye ngenzeka inkulumo enizohlangana. 4. Okay. Kuyenzeka uma uphupha ex kuba uphawu oluhlu ethukuthelele. Olungasho lo muntu kungenzeka usexolile, sewakhohlwa kwakwenzeka, wakundlulisa futhi uma ungamthinta angakuthokozela ukukhuluma nawe. Siyabonga. Akuvama umusa. Kuleka kuyo Jesu.